ngishaya nje kanje angazi ukuthi yenze yazi ngikhalela nalomntana lo ngaleso sikhathi beka uye beka ini ngaleso sikhathi bebamshoba umbani manje wenzani lento le kanti sekakhalisa ini kumele afele ba ngaleso sikhathi yena uthi akanasikhathi usenaso wakho ngaleso sikhathi yena usuzenzela into engazi ngaleso sikhathi kodwa lo mntana lo wakho ngaleso sikhathi asho ukuthi wena awuchithi ibisi izamanzi lento ichitha lapho ngaphakathi yenze ukuthi sikhule njengomphakathi angisona sikhephe sibe yithi sirepresente ngasikhathi yenze ukuthi imali sibe khonjani right masingangekho singaba nice masingayenza singaba right like masingaba Scooby Doo daddy. Patutandi yes, nagoku nangomso bra yabona. Kanti sinda represent bra. And represent bra. Khona mapeni nombeni nawo. Ngaphaza mini. Abona, ungana ukuthi awusala kho yini. Daddy. Asho ngayitshela la ngetimtini yasemzini. Bengiyingi bakhinye place. Bengofika ngingcolile yasemzini. Lomuntu onofika nje ungathathi kusingazi. Yena bengazi ukuthi skill isixakile. Yazi. Unomuntu benginkinga yasemzini. Yazi. Bangingcolile bengakafunda ukusiplasha lapha eplazini. Bengazi ukuthi ngabe ngisifuze ngeScooby Doo. Ngisinje yenza lento le yasemzini. Yazi. Bathi ngiyensame ngishaye belivaka. Bathi ngiyensama ngishaye belivaka. Ngomshaya angacamba makhe belivaka. Ngomshaya akabe nice belivaka. Ngomshaya akabe right belivaka. Ngashadi leyo shandisi engikuthi bengenzela ukuthi yena beyifair. More from fair and manje ngekho grand. Fuck that nigga and shit. Okay. Asiniga mangikhuluma ngomamisi. Khona abantu abahle ngasikhathi yazi i-makeup ngayinami ngayenza nje ngithi kukhopha kancane yazi bona bayistay bazenza ngcono bazenza better fuck that yazi ngingabalekela amalandi asasekimi mina angizenza umpetha mama upetha ngipetha pesa ngisase ngithi igama lami uScooby Doo idea omunye umntwana ngasi uyayitesting angazi ngathi ngomtshela ukuthi yazi cela uzoplay uzoncedisa lapha eplazini Vele inja sentini, ayina mix yazi. Ile nto le yama-steppies yazi, ngiyidila nje kuphela nje yami. Mawuzothi uyayipesteka, woza lapha, mangabe ukuthi ngakuphela, woza la ngizokutempela. Mawuthi ngiyenza pesa, mina vele uzobuya ngifela.